uNkulunkulu akakulonde kubusise kama kupastor ne-channel Freaky. Siyacela ukuthi inamba isebenzise kuphela kusona ekuseni ka 5 ntambama nakhona iba umuntu ongumlandeli we-channel uzosebenzisa le namba. Le namba ke uyayifonela kuphela uyisebenzise ku-WhatsApp uthi WhatsApp bese ungibuza ukuthi ufone kuyiphi inamba. So sibheka la Uthandeka Hlongane uthi sanibona pastor ngicela ukubuza ngabe kushona uphupha umuntu ongasekho ephaka isijingi ekhaya bese sakho esishiya ebhodweni futhi la umuntu ongasekho wayiphaka wabe semshiyela ukudla. Siyenzile ivideo besibheka nje uma eyiphakela ukudla umuntu ongasekho lama sesipheka sibheka njoba esekushiyela ukudla wena njengomuntu kungenza ke uphupha umuntu nje ongasekho ekunikeza ukudla ekushiyela ukudla ekudleni mhlawumbe bedle bese shiyela ukudla noma bephaka bese shiyela ukudla. But naku singakusho number 1 ngokujwayelekile uma uphupha umuntu ongasekho uphawu luhluma ekushiyela ukudla lungasho ukuthi kungenzeka wenza kahle awusoleki futhi angeke uswele imali noma insiza zokuphila. U-Exodus 23 verse 25 niya kumkhonza uJehova uNkulunkulu wenu abusise ukudla kwenu namanzi enu. U-Isaiah 1 verse 19 uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. 2 ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho uphawu luhluma ekushiyela ukudla lusho ukuthi kungenzeka awunaso isikweletu emsamo futhi asikho nesikhalo ezidalweni zakho ngaloko uzochuma uphinde uphile kahle. Yabona. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho ngawo uphawu luhluma ekushiyela ukudla lusho ukuthi kungenzeka ungumuntu ongaswele lutho njengamanje futhi ophila kahle ngenxa yomsebenzi okuholela kahle noma ngenxa yomklamo okwenzela inzuzo noma ibhizinisi eliwenzela inzuzo. Yabona. Amahubo 23 verse 1 uJehova ungumalusi wami angiyikuswela. Kanti uShumayeli 2 verse 24 akukho kuhle kumuntu kunaloko kokuba nje adle aphuze abonise umphefumulo wakhe okuhle emshikashikeni wakhe. 4 yenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu ongasekho kuba uphawu luhluma ekushiyela ukudla lusho ukuthi kungenzeka ungasuthola umsebenzi noma uthola inzuzo ngomklamo wakho. So umunye lingafela iphupho leli ngoba uzoba nenhlanhla yokuthola umsebenzi noma yokuqala ibhizinisi ezomenzela inzuzo noma le bhizinisi leli aliqalile lizoqala limenzela inzuzo noma lo mklamo wenzile futhi lento osukuyenza ngenzeka ikulethele imali. Yabona. Kanti iZaga 24 verse 27 qeda umsebenzi wakho ngaphandle uyilungisele wona ensimini yakho. Yabo. Kanti iZaga 28 verse 19 olimtsimi yakhe uyakusutha ngokudla. Siyabonga. Besibheka la uphupha umuntu ongasekho ekushiyela ukudla. Siyabonga. Siweni phansi